Mankonyane. Ngiyaxolisa. Bengamele ngikhulume nawe ngale ndlela engikhulume ngayo. Umsebenzi. Kuningi isithanda sami kuhlangahlangene. Kodwa ngiyaxolisa. Baba ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ngaphambi kokuthi ube iphoyisa ubaba kuqala. Ubaba kuyindodana yethu. Indodana yethu lesingakayenzeli lutho ayibekiwe kwabaphansi. Iphutha elikhulu lelo ngiyalibona. Angazi ngempela ukuthi kuphi inkinga kodwa kumele siyilungisile. Kwenze njani? Baba awukho lana. Angikwazi ngempela ukuthi umqondo wakho kuphi. Uvusi lo. Ubuye ebukhaya ebusuku la ngoba nawe awukho la endlini baba. Wagcina nini baba ukungithinta? Yazi umshado wethu wonke baba ngikaze ngizizwe ngingedwa kanje. Ngiyaxolisa. Ngikuthembisa ngizokwenza kangcono sithando sami. Mangibuya namhlanje ntambama emsebenzini ngizokhuluma noVusi noMjikijela. Soshisa impepho siqhubeke nomcimbi kaMpendulo. Ngixolele sithando sami ukuthi ngisuke ngaphazamiswa umsebenzi. Kodwa ngiyakuthembisa ngeke ngiphinde ngivume umsebenzi ungene phakathi kwethu. Xolisa. Lwenze njalo ngempela baba. Angazi ngempela ukuthi ungenwe yini. Umankonyane la. Uyangimema. Benzela uMpendulo imbeleko. Wangitshela the way. Ngingumndeni ngakhona. Ngicela ungahleki. Ngicela ungahleki. Oh, yazi serious kanjani lento? Ngiyaxolisa. Okay ke iphoyisa lona lithini? Mngani, I think inkosi selivele lamukela. Futhi lingisizile ke, it's for the best. Ngoba nje unembeza. Unembeza ungimi la. Noma ukhona ukhohlwa ngaloba busuku lobuya. Lalela, angithi phela uNdlunkulu ukufuna embelekweni kusasa. Yini ngoba phela uyilunga lomndeni. Hey wena mfethu, into ekade ibabaza ukuthi mina ngisho lukhulu emndenini wakhe loyo mzuzu. Sichitha musa. Hawu. Yini? Hawu, hayi. Yini kanti angisiso yini? Hayi, gobe. Uh, Future Mnax. Ngaba khona noshobana. Hayi, angiyazi mina idrama yalo yamuntu wesilisa shami. Yabona ke manje wenza ngathi mina ngi-exist. Akangiboni nje. Ufuna enzeni? Uwena nje omdampile. Ngifuna ukuba childish. Hayi, Thuthu awukwazi ukulawula imizwa yomunye umuntu. Hawu. Yini? Ufavor ba? Ngifavor wena. Kodwa noma ngikufavor ke mina nje kuthiwa nguwena ngabe ngihlalela kude akwamankonyane. Ngizomtshela ngeke. Ukuthi uyasebenza. Noma angaze mhlawumbe khona isigameko esivele savela nje. Kodwa nje wena ungayibandakanyi oh.